uyabona ukuthi igrudge ayikho la as God disciplines. Maye disciplina ubuko okuhle okumele kuvele kuwe. Maye disciplina uyakubuka ungumhlanganyeli ebungcweleni bakhe. Oh Jehova 2026. Verse 11. Nakho. Right. No discipline seems pleasant at that time. Kunjalo bazalwane. Siyavumelana. Ayikho idiscipline ebukeka injani. Imnandi. Yeah. Njengoba sihlela sishuka ngezinto eziningi. Anabashuka ngemisebenzi. Hayi ukuthi awukho. Fanele limasele limpontshwa kuwe. Abanye bashuka phakathi emshadweni. Hayi ukuthi lo baba uyisibuzi. Hayi ukuthi lo mama uyisibhoko esingaka. Kwalento eyenziwani? Kwalento ekhandwa. So kuthiwa ke no discipline seems pleasant at the time iyenzeka. Anangufakazi. Kuyakhuma discipline. Sisuka ku-2023 sizongena ku-2024 yaqhuma idiscipline. Ngabuyela ngagqoka usize 30. Ashanga ekhanda elikhulu nentamo encane. Ngizwe ngiyakhubeka mase bencoma yayimnandi inkonzo yange-31 silapha esection 4. Ngizwe ukuthi ngiyakhubeka ngoba ngikhumbula kahle ihit yebhodwe. Wasn't nice. Oh. Yizwa. Later on, however, it produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by such a discipline. Uyayibona nimiphumela yediscipline kaThixo. Awusiphe nesizulu, angikhulume komuntu othakazwayo. Awusiphe nesizulu. Asike nakho. Ukuyala konke okwamanje kungathi akusikho okwani bazalwane. Ubani othi mina ngiyajabula uThixo maye ngiyala. Akekho. Ngoba suke lishisa ibhola. So ke kuthiwa ke ukuyala konke okwamanje kungathi akusikho okwani. Ngoba akukho mnandi vele. When God deals with you akukho mnandi. Ukucabange nentambo, ukucabanga ushevu, kwesikhathi ukucabanga isikhalo ongasebenzisa ukuyodila ngabantu abathize. Been there. Ngibona umpostoli ngifuna ukumfolda kahle ngimbeke la epulpit. Ngothi uma ngiqeda bese ngiyabuya umpostoli ngiyamqaqa futhi ngimbathe. Kungathi akusikho kwentokozo kepha kungokwani bazalwane? Ngoba kusuke kungekho mnandi when God disciplines you. So when the discipline is going on, akuthokozisi too kuba ngathi kungokosizi. Kanti the time uNkulunkulu ekudisciplina, he is expressing his love towards you, but with a language of a parent. Wena ngoba umntwana sometimes we understand. Uzoqala ukuyi-understand when you become a son. Mighty Jesus. Kepha kungokosizi. Kodwa ngasemuva noma mase kudlule konke. The Bible says uyabathelela isithelo esihle sokulunga labo abahlakahliswe yikho. Those who are trained, abaqeqeshwe lolu hlobo le discipline. Kuthiwa kwenziwani bazalwane? Yabathelela isithelo sokulunga. So when God loves you,
Ikhona discipline that God will allow to teach you patience. Ikhona discipline that God will allow to teach you forgiveness. And uNkulunkulu athi asiphumi kuleli class until ufunda ukuthethelela. Ikhona discipline ezolethwa ukuthi ufundiswa ukuthanda. And uNkulunkulu ngeke akukhondone. Uzokusho ukuthi leli class aliphumi until ukwazi ukuthanda njengoba ngithanda. Now, if you want to prolong discipline, goloza ukuphasa. Allo. Mawufuna ukuprolong discipline yenze njani? Goloza ukuphasa. Angilonke iclass masingena kulo singena kwenze njani? So my class maliqala make sure ukuthi you learn. Ngoba uzofika kufaka bese lethi test. God will teach you how to love, will discipline you until you learn how to love. Mayisebona kumele ngabe usefundile manje. Bese lethi isimo esizokudemand ukuthi love. Wahluleka ukuthanda kuthiwa back to the class. Uyabona kwamfundiso leyayibona ukuthi ineck. Manje usuyaqala uyabathi kungenzekani nalokho ngoba. Yebo. God will teach you how to forgive. Mayesebona ukuthi ngendlela esengimfundise ngayo. Kumele ngabe useyakwazi. Alethe isimo esizosusa uthuthuva bese yakugada ukuthi wenza njani. Immediately grudge kuba iyona evela kakhulu kune forgiveness athi back to the class. Uyozukhothe. Ungambuki manje vele uthi akazile ukuzokhulisa ama spoiled bread. Yeah. Mtshela uthi ingakho he won't condone you. Angithi ukhondone chaza ukuthi uphushiwe. uNkulunkulu akaphushani. Because God is training you so that he can trust you with his glory. Manje inkazimula iphathwa noma ngoba. Athwa abantu abaqeqeshiwe. Uma uNkulunkulu ekufundisa ipatience, uyakufundisa zikuhashe izimo zikushuke esathi hayi uzobe usefundile. Ake ngilethe itest ezoveza ipatience. Uthi uyafika kwi-test ufail back to class. And ngicela ukunipha i-trick. No, futhi it's not a trick. Ngicela ukunika one of the coordinates of pass class. Nginike. Ilula. Vuma ukufa entandweni yakho. The only element enza ukuthi abantu bangaphasa abafuna ukufa kubo. Ufuna ukugcina ipride yakhe. Ufuna ukugcina nami ngengobe. Ngakhula nensizwa ngizokushaya. Athi uNkulunkulu back to class. Insizwa ndini back to class. Abazi omama basho njalo. Ukushaya mina ngivikisa akhula nensizwa athi uNkulunkulu akhula nensizwa. Back to class insizwa. And mind you, ngoba ungafuni ukuphasa isikhathi simi. Manje noNkulunkulu noma engaphili esikhathini but uyayisebenzisa inkathi ngalesi sikhathi. Uthi uPaul, no it's not Paul, asimazwa abancwadi amaHebheru. Uthi lo baba ngesikhathi enaphenduka ngaso kumele ngabe abanye benu seningothisha kwanina. But samele siqale phansi sifundise nini. So when you delay to pass, yazi ukuthi God will be patient with you until you pass, but the time will pass you by.
izinto okumele ngesikhathi esithizo kumele ube usu-fruitful kuzo. Bathi ngibheke Jehova, bathi ngibheke eklasini. Simile isifundo. Mawuthanda ugrade R, uNkulunkulu anankinga. uNkulunkulu akamandi ukuhlala kwa-grade R for the next 20 years. Akamandi. There are things esikhonile ukuthi siphile kuzo hape ngoba savuma ukuphasa. Manje kuze uphase kunengxenye yokuba uwe okumele uyivumele incwatshwe. Nginika iformula ukuthi kuphaswa kanjani ngoba isiqhwaga esifeyilisa abantu eklasini lakamoya uself. That is why iBhayibheli likhuluma ngo-self-denial, self-denial, self-denial, self-denial. Ngoba uself uyena ofeyilisa abantu eklasini. Mina ngeke ngithandaze i-hour lo. Back to the class. Uyozufunda ukuthandaza 5 hours. Bathe bayafasta enkonzweni, mina kunamaphilisi engiwadla. Idla amaphilisi e-BP. Enkosi. Ikhona? Yeah. So-ke kungathi akusikho kwentokozo, kepha kungokosisi. Kodwa ngasemumva ikhona i-amplify. Isikhathi agijimanga namhlanje. Mama, azi ngithi 7:30. Ake sibuke lapha bazalwane. Thiwa for the time being, no discipline brings what? Joy. But seems sad and painful. Yayibona indawo? Yizwa. Yet, to those who have been trained by this discipline, afterwards, it yields the peaceful fruit of righteousness, meaning a right standing with God and a lifestyle and attitude that seeks conformity to God's will and purpose. Buku usufundiswe kangakanani. Bathi kungaki nje usathambile kuko. Buku izinto osuyifundisiwe. And uNkulunkulu bekufundisa ufuna wenze njani? God is always about, God is about the next level. uNkulunkulu njalo uma ehleli nawe ekufundisa enza lokhu, whether yakudiscipline, ukufaka kuma-test, ukufaka kuma-trials, umsebenzi wakhe usuke ebukani i-level. So God is all about promoting you. uNkulunkulu uhlala ethi become better than yesterday. Njengamanje uNkulunkulu uthi bangcono kunalo mzalwane athi uye 2025. Kwi-attitude improve. Kwi-perception, how you see things, yenza njani? Improve. How you resolve ama-conflicts settings abantu, improve. Makufika isimo esicasulayo, improve ukuthi i-anger uyihandlisha kanjani. Because God is all about the next. It's about the next level, bazalwane. It's about my next level. uNkulunkulu akazwa, uNkulunkulu akakudalelanga ukuthi impilo yakho kube impilo yexhaphosi. Impilo emandawonye izibe isitamkoko inuka ibe namanzi agreen neguze lasala kuluswa. No. When uNkulunkulu he wants to make you a river that is flowing with life. Because it's about what? Your next
It's about your next level. Hey, asiqhubeke. Ake sibuke umehluko between i-discipline ne-punishment. Khumbula ke sithini? When God deals with men ngama-hardships of life, challenges of life, He is not punishing you. Akakujezisi. And sisichazela isizathu sokuthi why uNkulunkulu engajezisi. uNkulunkulu akajezisi ngoba unegazi lesivumelwano elikhona. So leli gazi, it speaks peace. Two, leli gazi, it speaks reconciliation. Yeah, likhuluma ukubuyisana phakathi komuntu noThixo. So ngeke ukuthi igazi libhizi lisebenza umsebenzi we-reconciliation, but kuney'jezisi ey'lokhu. Now, i-punishment yini umsebenzi wayo? Umsebenzi we-punishment is to make sure ukuthi lo omukela i-punishment impilo yakhe is to show ukuthi impilo yakhe iba miserable. Umuntu mayekujezisa is about inflicting pain kuwe. Inhloso yakhe ukukuzwisa ubuhlungu. That is why mawumzali uyazi ukuthi kuyisona ukushaya ingane ngokuyijezisa. Ngoba nawo uNkulunkulu akakujezisi. Kuphela 3 days ungathandazeli. uNkulunkulu njengomzali nawe nje ufanele ukujajwa. Kodwa ingane yakhe zithi shaya ngenhliziyo efukukayo, ingane zoyishaya izilimali. Lalisa phansi lo. Uyibambe kahle ibungu. Bese uyamqhumisa. Mawuqeda nithandaze. Khona bayaziyo leyo nto la endlini. Siyithandazela kwanduku le engizokushaya ngayo, siyayikhulekela siyibusise. I-punishment is about hurting and pain afflicting until umuntu azabe nenhliziyo enjani? Egodolayo, inhliziyo ebandayo. Ukhona ngeke ngimusho la, sihlaye siyixoxa nje siyizinsizwa. Ukuthi esakhula wayeshaywa. Kodwa mase ayikho into engangashaywa ngayo. Angigcina ngibahleka mashaya. Base kufike la. Because bengamshayi ngokuthi we are training you to improve. Kodwa bese bemshaya nge-anger yokuthi feel the pain. Ingakho mawumzali mawubona ukuthi usakwatile. Ngicela kwenzele iphini. Me. So right. So sine meeting ose. Sine meeting ose. Umbukise impilo. Lala. Uma usacinga iphini ngizokubulala khanda lakho. Ayenziwa lo. Amen. Because mawenza njalo, what are you doing? You are punishing a child.
And umphanisha nje umenza abe more rebellious. Lapho uthola khona amandla yokuhlehlisa ngesisodwa esiyi-1. Ubaba. Kufanele usisi wakho, sisi, ngibulala kwami ngane. Ngibulala kwami. And you are doing what? So-ke uNkulunkulu bazalwane, he does not punish anyone. At least not yet. Ngenxa yegazi likaJesu. Yaphinda futhi. Igazi likaJesu kuthiwa likhuluma ini? Peace and reconciliation. So-ke ngeke igazi lithi likhuluma ukuthula nokubuyisana. Nje kube nani manje? Ne-punish. No, God will not punish you. Ngisho kungaphela iviki ukuthi awufuni ukuthandaza, God will not punish you. But he will make sure ukuthi amademoni mayesefika ngenxa ye-prayerlessness, uzowalusa nje ukuthi awenze umsebenzi othize. Discipline. Wena ozobuza ucela ukufaka ukuthi bazalwane, nginobufakazi. uNkulunkulu akayena. Uthandaza ekuseni, uthandaza. Sekudiliwe-ke ngawo. Yabona? Sekudiliwe ngawo. So-ke God does not punish. Hallelujah. uNkulunkulu will begin punishing men once umsebenzi kaJesu emhlabeni wanqamuka. So as long kusashuyela uJesu owabethelwe esiphambanweni, God cannot punish. Izwa kuthiwani? Kuthiwa it's a miserable pain okumele ibe period. Makuthiwa period ichaza ukuthi permanent. Ingakho esihogweni there will be no break. Ngoba sekuyini manje? Ngoba sekuyi punishment, right? So there will be no break esihogweni. Thiwa bazobe besha phakade because it's period. Inhloso yokuthi kube iphakade so that they will feel. So njengamanje uNkulunkulu akakabi bikho kuyibhizinisi yokuzwisa abantu. Okwamanje he disciplines, he grooms, he trains ukuthi yiba yilento engudaleleyo. Yeah, when God deals with you, kumele umuzwe usuke ethi nje yiba yilento engudalele musukuba yenye. uNkulunkulu usuke elwela ukuthi umfanekiso wami kuwe awubonakala. Ngokuphatha abantu bomfanekiso wami. Ngeqiniso bomfanekiso wami. Ngothando bomfanekiso wami. Ngokuthethelela abakonayo bomfanekiso wami. So as long umfanekiso ungaveli, iklasi liyatshela umakhelwane. As long umfanekiso ungaveli, iklasi aliphumi. Hayi aliphumi. Mawusathi mina ngenziwa kanjalo, hayi kukhohlwa-ke lizoqala phansi. Mele kufela khona mabekusho ukuthi Nkosi ngingowakho. Ngingowakho. Lizophuma-ke iklasi and iy'thelo zokulunga sizoyibona. But mawusathi ngiyakholwa ukukholwa, kodwa nje amasimba chips angizwani. Iklasi lisazokwenze njani? Lisazongena iklasi. Number 2. Now, what is discipline again? Sithola umehluko manje. Discipline is about seeking to enforce a change within umuntu. Nikhona bazalwane? Discipline eyani eyokuletha uguquko phakathi kumuntu.
Ikhona ipain la bazalwane. Discipline is about rehabilitation. Ukuvuselelwa, ukuhlumeleliswa kwesimilo. Bazalwane, inhloso ye-discipline. Nokuba nenhliziyo eguquliwe for a better life and preparation for an improved life in the future. Uyabona i-discipline yenzani? I-discipline ibuka ikusasa. I-punishment ithi akaqhewule la phambi kwami. Izothi Satan. Akho-ke. Kunjani makunje? Yezwa ke? Punishment. But i-discipline ibuka in i-future. That is why kunezimo uNkulunkulu sometimes kunokuthi abe harsh kuwe. He will apply patience kwayena uqobo towards you. Kwayena uNkulunkulu esezulwini, because he is looking at the future. Uzomuzwa eBhayibhelini ethi uyaphuza ukuthuku. So ngoba lithi iBhayibheli uyaphuza, ungophuzayo ukuthe uchaza ukuthi ngaleso sikhathi he chooses a way of patience as he deals with you. We get the difference. God does not punish us, at least for now, because of the blood of Jesus. Unalokho wenzani? It disciplines. Uqondisa igwegwe, uyayala, uyakhuza, uyafundisa. Uyaqondisa. That is God. Do we see the difference? Right. Konke ngicela sindlule kuyo kancane. Ake usho ukuthi I'm not a quitter. Kunale character embi kaSathane abazana abangayinaki. And as long unaleyo character ngeke uzukhula. Ngoba leya character ithi protect the worms that will eat you in the near future. Abantu abazana abane-mentality ethi, okay, ake ngibekise ngami. Okay, mhlawumbe mina sengikufa. Ake sibuyele nje ekhaya kimi. Uyaklina. Uyaklina. Or mhlawumbe wenzela umzali wakhe itiye. Bese athi, ungenzelani itiye ngenkomishi ongayiyakazile? Uthola ukuthi unemigomo nemibandela ethize etiyeni lakhe. Mhlawumbe ufana noDlamini ukuthi 1, itiye uliyakaza ngamanzi abila, inkomishi uyakaza ngamanzi abilayo. 2, while you are busy ngezinye izinto, le nkomishi engizophuza ngayo itiye ayifakwa amanzi abilayo, ihlala ishisa. Ngoba uma ngizophuza itiye ngilidinga lishunqa. Manje mawuzolifaka enkomishini ebandayo, lokubanda lenkomishi kuzokwehlisa ama-degrees okushisa kwaleli tiye. Bese umuntu athi, ngcono ngiyeke. How many of us are guilty of that? Ngcono ngiyeke. There is a difference between avoiding situation and facing situation. Why is in a generation ebolayo?
Makuthiwa nangu umfundisi know how to handle i-proximity towards a man. Kunokuthi umuntu athi, let me learn from this. But hayi ngcono mane ngingakusondeshi usonde. Wenzani ukwenza njalo? You are avoiding. And whatever you avoid, you cannot excel. Whatever you avoid, ngeke uzukhule ukho. Whatever you avoid, ngeke uzube nalwazi ukho. Whatever you avoid, ngeke uzube nobuhlakani kuleyo. Because kunokuthi ulwele ukukhula nokuqonda ukuthi how it should be done correctly when awenze njani. You choose a way of avoiding. Uku-avoida akusho ukuthi uphasile class. It means uhlele ekhaya while ikufuna. Abazalwane elinye lamadimoni elibabambile mayebonta akafuni ukuyenza lento ukhetha a way of what? Avoiding. Yayigwema. Ukwemelana. Ngizokutshela wayo ugwema ngoba ufuna eyakhe indlela. Akakhulu umuntu oavoidayo. Qonda isimo sigobe ulima kwesinye isikhathi ushayise. Nikhona abazalwane? Kwesinye isikhathi uphoxeke ukuthi ish bese lento ngiyibambile kusho ukuthi angayenzi kahle. You keep on going back until you are trained ukuthi lento yenziwa kanje. Stop avoiding. Uzukhula. Ifunde le system yokuthi okay lo gogo lo kumele ngilipilise. The time ngisenza okunye leli inkomishi lakhe libe namanzi abila. Ngoba ulithanda itiye lakhe lisenkomishini enjani eshisa ukuze lingezukusheshe liphole kwaleli tiye. Manje uyifunde leyo nto yenziwa kanjani. Don't avoid it ngoba kuzokwenzeka ushade indoda ethanda itiye. Zitshele wena uthi kusuka namhlanje I won't avoid. Yeah. Ubhiza uyafundisa ukuthi ishethi ayinwa kanje. Ngenxa ukuthi uhlulwa increase there and there. Ay. Ngifuna uyitshele ukuthi angaphonyuki. Ngoba uyofika esigabeni sempilo la ishethe la ayinwe ngendlela lizodingeka. Am I teaching or am I teaching? Abakhulu abantu abathanda uku-avoid. Abanye bayathanda uku-avoida serious talks in life. Senifuna ukuba serious, ngcono asiyekeni. Iyokubamba i-serious talk sesikikizile. Senuthu ekamerweni. Uqala udla amazambane ashisayo ngoba awuyifundisanga ukuthi empilweni siyafika isikhathi where I have to be serious. Hayi. Baningi excuse angizwane nento eziserious. La itshela makha life is not a joke. Serious talks are an order of the day. Yes. Yes. Ngicela ukunitshela bazalwane. Ngishela ngathi le i-offer empile. Akusiyo yonke imizi e-dysfunctional ngoba kunamadimoni. Khona abakhule be-avoid izinto. Impilo ayi-avoidwa iyabhekwa emehlweni bese uyayizwa ukuthi ifunani. Don't avoid. Ukuba ngeke uyi-CNN beke ngixoxe ngentombi yami yaseThekwini. Engazwa nento eziserious.
Kulokhu mama avumuhle, ngisetshekisa ishiya, avumuhle. Kunje, ugqoke kahle. Manje mina ngiyabona lapho okubhekwe khona ukuncomana ngeke kusize. There are things that needs to be confronted. And kuze iconfronte lo sisi mina lidilikele lashi lokungafuni ukukhuluma izinto eziserious. Bazalwane, we don't avoid, we face life head on.